Wengane ukuthi impela sibona lapha uKing Bhaka njengoba ke esevezeke incindezi ebhekeneke nabameli ecaleni lika Senzo Meyiwa. Bafowethu impela kuKing Bhaka obeseveza ukuthi ke akukona konke esikubonayo ngaphambi kwenkantolo kwencindezi abayitholayo kodwa kunezinye izincindezi ezingaphandle. Bafowethu impela phandle basikhuluma kakhulu ngicela ukuthi ke nginishiyele yona ke lenkulumo kaKing Bhaka lapha ke echaza phela ngayo lencindezi abameli ababhekene nayo. Kubalekile ukuba sizikhulume izinto ejulile. Ngifuna ukuthinta lolu daba lwecala luka Senzo Meyiwa. Bafethu namanje ngiyasho ngithi njengoba ngangishilo ngo2022 namanje ngisasho futhi. Ngikhathala ukuthi umuntu angithini. Labasolo abasecourt ngokuthi ibona ababulala uSenzo. Inkantolo izobathola bengenacala laba basolo. Kodwa abameli laba abalwela labo accuse ngifuna bangizwe labameli. Mina akangikhulumi lezi zinto ongayifica zikhulunywa nawo 17. Mina ngikhulumi lezi zinto ufica izikhuluma ematshwaleni cha. Mina ngisho into esokuzokwenzeka. Ngithi mina abameli baleli cala leli abamele o accuse from 1 to accuse number 5 bathwele kanzima. Lokhu enikubonayo kwenzeka ecourt uncane ukunikubona ecourt la sekushube khona uma bangabe sebengasekho ecourt. Laba abameli abagcini ngokumela o accuse ngokomthetho. Laba abameli balwa nezilwane ubusuku nemini. Buza noma ubani ummeli osoduze kwakhe noma imuphi. Makhona ummeli omaziyo nje amubuke okulaba ya ukuthi kwenzakalani bengabe sesekhaya kwakhe. Kwenzakalani bese semgwaqweni. Zinjani izitha ukuvuka ezahlukahlukene. Zinjani inkinga. Zinjani izimpi eziqhamuke emaceleni. Abanye banezimpi even mayisilwa lento abanye ilempi ingena ngisho nangamakhosikazi abo, abanye ingena ngisho nangabantu abaclose, abanye nangengane zabo. Bafethu ngiyacela laba abameli labaya bathandaziseni bafethu babhekene nempi enkulu kakhulu. Leyanto leya labameli becala kaSenzo ingaphezulu kwalento lejwayelekile makuthiwa iyenzeka makuthiwa umeli umuntu. Babhekene nezimpi lapha yana ungezwa kuthiwa kunommeli osegula ngezinga eliphezulu kuthi kusinda lokube kugula lo balwa. Angazi ukuchazela kanjani uze ni understand lento. Abalwi lento yecase kuphela. Balwa bevikela impilo zabo, balwa bevikela impilo zomndeni ngenxa yale case. Balwa nezilwane ebusuku ziyafika kubona, ziyabakinya, ziyabacindezela, ziyabadonsa, zivusa izitha, zivusa izimpi ezakudala kade zabanqoba. Abafethu ngiyacela laba abameli bathandaziseni babhekene nempi enkulu labaya. Uma ngabe sekufike egcineni benqoba lelicala, hayi bayayideserve iaward. Mina ngibuka lokwaka moya, angibuki lokubuka ibona wonke abantu lemhlabeni. Ngibuka lokwaka moya ukuthi baze bathwala kanzima. Uyabona nje ekuthake ngokwami ngabe ngithi laba abameli bonke abafuye. Omunye umuntu akafuya inja, omunye afuya inkukhu, omunye afuya imbuzi, omunye afuye noma yini ukuze lezi zinto mayishaya ziqale ishaye inkukhu before ishaye wena. Ziqale ishaye inja before zishaye wena. Uyabo because mangabe ufuyile inhlanta yakho iba lapho, into ezoshaya wena iqale ishaye isilwane esifice egcikeni before ingena ngaphakathi.